So lana eAfrika kwafika abelungu, right? Abelungu wasiqala abelungu ababeqhamuka ey'ndaweni ezahlukahlukene ze-Europe. Ama-Portuguese ayeqhamuka ePortugal, izwe elahlukene nezwe eSpain. Ama-Spanish ayeqhamuka eSpain, ama-British ayeqhamuka e-UK, amazwe ahlukahlukene ayibuye engazwani, right? Now abelungu laba basuka emazweni abo ngokuhlukana beza lana eAfrika. Ngobani? Afrika inendawo. So njengoba inendawo kusho ukuthi inama-resources. Befuna ini? Ama-resources. Okay? Izinto abangayisebenzisa kanjani ama-resources, izinto ongayisebenzisa. Okay? Now, uma befika lana eAfrika, baphangizwe babulala abantu balana. Uma ngithi lana ngisho ukuthi lana eAfrika. So ama-British ngenkathi efika lento lena eNatal afika bulala abaKwaZulu. Ama-Portuguese ngenkathi efika eNakhuzaneni endaweni yahamba bizwa ngeMaputo, Mozambique, afika bulala ababafica khona. Amalento lena ama-German afika ngale eNamibia afica abantu abakuthiwa ama-Herero awabahlephula, right? So bonke abantu abase-Afrika babhekana nokubulawa abantu ababeqhamuka ngaphandle nababelungu. Okay? Now ngo-18 amazwe 18 basenkhohliwe. Ngo-18 nento lamazwe lawa abelungu abiza umhlangano eBerlin eGermany. Ahlala phansi athi bafethu siyabonile lapha ukuthi kunendawo nina Britain eniphangayo, nina Germany eniphangayo, nina France eniphangayo. Kodwa niyabona ni bafethu ukuthi sohamba hambe sihlangane bese sicabana sodwa. Yabo. Abelungu bakhuluma bodwa leso sikhathi. Bafika lo mqondo lo noyazini bafethu asibedane ehlukaniselane lento lena lelizwe leli siliphangayo eAfrika. Ahlukaniselane. Nina base Britain nizophanga nize nifike la. Nina base Portugal nizoliphanga nize nifike la. Nina base Germany nizoliphanga nize nifike la. France bani. Bahlukaniselana ngeAfrika. Bahlukaniselana ngendawo ehleli thina bantu base Afrika. Right? So abase UK baphanga le ndawo lena eyaba eSouth Africa bathi sogcina la eOrange River. Ngale kweOrange River sekuphanga iGerman yodwa. Baphanga ngalana kwaZulu, baphanga bafika lapho ugcina osekuyibhoda yakhona manje la eSouth Africa. Ngale siqala umphango waselento le wasePortugal. Inkathi ezindawo lezi behlukaniselana bahlukanisa nabantu bakule Africa le. Khumbula ukuthi ngaphambi kokuthi abelungu bephange iAfrika bekukhona indawo abantu base-Afrika abahlukaniselane zona kuphela bebodwa. Wakwazi ukuthi le ndawo lena isemandungweni. Imizi kwaKhumalo yakhe la. Lapha yana iKwaZulu, imizi yakwaZulu egcwele la. Wondwande bakhe bacala la. Obani ba? Yayibona into le. Abelungu bafike bathi gowanda ba le nto le. Sithunhlukanisa thina. Wansiba balana hey. Siyahlukanisa manje. Now namhlanje sekuyithina manje nesithi umuntu owavalelwa amanakhuzana ama-Portuguese ngale akusuyo wala asimazi thina lo muntu loyo. Futhi asimfuni la. Kanjani? Khona oKhumalo abangale eMozambique. Khona uZulu abangele eMozambique. Bangale ngoba bavalelwa. Yes. Bavalelwa ama-Portuguese. Namhlanje lo muntu osithele induku mahlangana emgwaqeni. Hambe uyela ngakini. Hawu. Lo muntu lona wakini kodwa wavalelwa. Umbone umuntu owavalelwa ngale cha. Sitha namhlanje. Umlando uyachaza. Hayibo. Labantu lamaNdebele lawa lapha neZimbabwe. Abantu abasuka la noMzilikazi bawela. Bangale. Bafike bavalelwa abelungu ngale. Wathiwa sekuyelinye izwe leli. Lawo bantu labo kade besuka la beyale. Kungenankinga. Bafika abelungu bathi namncane. Uhamba uzofika koZambia. Mawushona le koZambia khona abantu okuthiwa amanguni. Amanguni abantu abasuka la. Namhlanje sithi ilwane lezi. Hambe ngakini nasibani. Kanjani? Awuboni ngani ukuthi umfowenu lo. Niqhathe umuntu ayiqhama ngaphandle.